Africa my continent, Africa my home. Sise Africa South Africa, siKwaZulu seThekwini. Sisenanda, seMawoti. Ngisho noma yiliphi. Yila sikhona kuthiwa iGreater North uma ukuthi ke ukhuluma ngolimi lamatekisi kodwa ke sila eNanda. Udaba sihamba ngalo lubucayi libhlungu kodwa ke asizugeqa thina amagula. Sonikeza dadewethu asihole ngalo. Dadewethu awusitshele magama akho aphelele ubani wakuphi ekhaya original before sifike la kukuphi bese siza nodaba. Igama lami uThembisile Shozi. Ngizalele la eMawoti. Ekhaya kukhona la eMawoti. Ezantsi lapha ngakaratani kuthi eTanzania. Yes. Komalume. Ubaba baba eSwayimani, waseSwayimani. So ngikhule ubaba ngamazi, ngimazi manje sengino 30. Oh yes. So nginabantwana abathathu. Yes. Omdala no18 owenza umatric. Kube umfana owesibili ono9 years. Okhubazekile, ongahamba ongaboni. Cerebral palsy bese kuba umunye futhi naye okhubazekile. Unenkinga yongaboni kahle, ufunda kwi-special school akakwazi ukubhala, uno8 years. Focus nje kahle. Ufola under une syndrome emenza ukuthi abe overweight, une BP, udla amaphilisi eBP ne treatment yeasthma. Uhamba iAlbert neKing Edward bobabili. Yes. So lo owesibili ngamzala ngakhubazekile. Ngamzala right, ngangigula mina for 9 months for yena. Yes. Ngambelethe right ngenalutho. Eno 6 months wahamba kusho ngoba ngangigula ama-ulcer aqala phansi. Wahamba waya kubo ubaba wakhe eselivini ku December nje ngathi amthatha isonto elilodwa ngoba ngangekho right. Uma emthatha isonto elilodwa ahlale khona. Uma sengifona mhla 27 ngithi ngizolanda ingane ethi ingane iyagula isesibhedlela ngithi abayiphethe umsesibhedlela bethi iyadlikiza. Uma ngifike esibhedlela ingane yami kuyikhoma. Ibikhoma iyadlikiza. Ukudlikiza ngisho udokotela abantu abaze bayibone. Babefona ko Cape Town befona abanodokotela iyadlikiza ingane. Ingane yangena ngolosini ebusuku ngo2016 December. Mengifike ekseni ngabo 6 ingane kuyikhoma. Uma ngifika ingane kuyikhoma udokotela bafike bathi ingashona noma inini. Angeke iphele isonto iphila. Ngahlala ngesibhedlela uNkulunkulu waphila wayephaphama after isonto elodwa use brain damage. Akasaboni akahamba kakhuluma. Uma kulethwa izinto zengane ngithi ngicela isikhwama sengane ngifica imithi esikhwameni. Imithi ebade begxisha ingane uma wakho beyisangoma. Imithi ade beyifaka ingane. Uma sekutholakala ukuthi ingane inani sekuthiwa ngivula icala uba ngathi ngibuye esontweni ngafica khona amaphoyisa ngoba ingane kuyathiwa bezama ukuyibulala. Ingane ile insulin ayihayi egazini. Ugogo wakhe unoshukela. Kwasolakala ukuthi ingane ijove ngo-insulin. Odokotela mebecheck amagazi. Nale mithi ezizwela bebemfaka yona eno 6 months. So ngihlala esibhedlela since nje wayishiya nje ingane no 2 days kuyikhoma. Ngihlala esibhedlela ngahlala unyaka wonke esibhedlela for ingane. Kade ngikhulelwe lo munye. Ngize ngibelethe kule ngilala esibhedlela ngibelethe ngiphume ngiye enkantolo ngiyombophela isonto ngoba ngifuna ukuthi kwenziwe amagazi ngoba ngiyazi ukuthi ingane yakhe enziwe amagazi abuye athi 99% ingane yakhe. Mina ngiyahlupheka nengane imali la ayiholayo iphela ngosuku le ekusuke ngiyithole ngapi because usefaka amanabukeni abantu abadala awu 100 rand o10. Dingeka amanabukeni 1000 ngenyanga. Ingane ihamba ibhedlela uno9 years manje uhamba ibhedlela ngoba ehamba ibhedlela ngisebenzisa iUber angikwazi ukuthi ngihamba ama-taxi. Usemdala uyasinda. Ngisebenzisa iUber. Okay sis. Uthe unengane ezo3. Ezo3. Ezo2 ezomuntu oyedwa. Ezo2 ezomuntu oyedwa. Zikhubazekile zombili. Zikhubazekile zo2. Le ndala omdala uright ufunda uka matric. Okay. Uthele ayihambi le eyokuqala kulobhodi. Akahambi akaboni akakhulumi. Yes. Ufuna umqukula ngaso sonke isikhathi. Uyaqukula ufuna umfide. Wena umcabangela ukuthi after 4 hours ufuna adle. Akakwazi kwenza lutho. Lona unani lomncane?
lo munye uphazamisekile akekho right kahle bese kuba on treatment ye-BP uyahamba kodwa unama-fit uyahamba yena uyi-special school akaboni kahle emehlweni. Okay. Indlu ayike esimeni njengoba ayikho esimeni indlu kade sisaba nje bade kunomoya nje biphephuka ngaze ngahamba ngigcwala umgwaqo ngifuna abantu abazongisiza ukuthi bangilungiselela phezulu ngoba uthayela wasuhamba la phezulu nayo isho ukuwa. isikhalo sakho nje esikhulu ukuthi mawungathola indawo ephephile eseduze ezokwazi ukuthi kuba kwakhona ukuphuma la phumeka kanzima angikwazi wakhona umgwaqo ukude ufuna ngimbelethe ukuze ufika kuleyo uma ngihamba nangesibhedlela ngibe ngiyothatha imoto. Yes. Angisenayo-ke indawo amakhiyane sebebiyele bonke angisenayo indawo yokuphuma ngifike emgaqweni nayo. Yes. And utheni iminyaka emingaki manje? Uzothi 9 uno-9 years next week uthi 9 years. Yes. Uthe enye into lezi zinto zamanapukeni. Amanapukeni ayangikhosta. Ayakhosta. Ngoba emalini yakhe ufuna ngigibele ngesibhedlela izonto ade ngolanda imithi yakhe. Yes. Next week ngihambisa lo munye futhi eAlbert. Yes. Uya kuma specialist e-asthma. Uhamba endocrine, uhamba urenal. So every month ufuna ngiyena noma ngathatha ibhedlela ezihlukene. Oh yes. Phinde ngilanda treatment yabo. Ngisengisa yona le mali yabo phinde kube ukudla. Esikoleni lo munye ukhokha 500 for your transport. Kube into zesikole ngoba u-overweight akadli noma yini. Funeka izinto zabo ekuthiwa funeka azidle idiet yakhe iyangihlula. Yes. Ngoba imali yabo bobabili kuphela. Ayanele ukuthi ngikwazi mhlawumbe ukuthi ngakhe noma kube khona into engiyenza ukudla nje nabo kuphela. Thina sicele kakhulu noma ubani ongalekelela nje kulesimo ongangenelela ngaba i-shelter kungaba i-support izinto zamanapukeni yonke nje leyo nto leyo ongakwazi ukuthi abambe ngoba noma ungabamba inyanga yodwa bamba inyanga ezimbili ke wenza umehluko. I-diet yakhe uthi ukudla kwakhe kubiza kanjani? Kufuneka abe nama-fruit. Yes. Adle khona lo ma-chips ekuthiwa awana-salt. Yes. Oma-crackers. Because overweight manje ngoba eno-8 years ushaya 50 kg gcine eshaya 49 kathi u-50 manje. Yes. Iweight yakhe iyaqhubeka naye uyadlikiza unama-fit. So ufaka inapukeni naye ebusuku nje kuyenzeka ukuthi kufanele ngimfake inapukeni uyachama. Yes. Uno-8 years nje uyachama funa njalo into enza ukuthi ngibe ngifaka inapukeni ngoba kubanda nje funa njalo mhlambe liyani funa ngiwashe njalo ekuseni ngiyawasha umchamo yakhe njalo ekuseni ngiyaneka. Ngoba ngekhathi ngoba edlikiza bathe ngoba edlikiza naye ibrain yakhe iyalimala. Iyalimala. Yes. Kumenze ebusuku yena amelele. Amehlo unenkinga ulimele nje la ungathi ugwaziwe kodwa wasekwa ucingo ngoba ethi akaboni kahle. Ethi uyahamba la kamakhelwane endlini sibabiyela so wasikwa ucingo uyawa ungawa ngisho ephuma la wayoshona lapha ya ngoba indawo ekuyona asikho right akaboni kahle emehlweni. Izibuko bamnika but azimsizi imehlo. Yes. Africa my continent uzizwele sizibonele sikhona siyacela sisemva kwakho udadewethu sizohamba sinqonqoza khona siyafisa ngathi ngazivulela nasi isimo uma isilana ke kule channel isungaseyona eyethu abantu bonke base-Afrika ukwazi ukufaka isandla noma ngayiphi indlela angabamba ngayo asibambe lithi igama elikhona ayibambe ekhona udadewethu aphumelele akwazi ukukhulisa ingane zakhe. Ngiyabonga kakhulu Afrika ngiyanethemba akaze nishiye endleleni nizohamba nathi futhi. I thank you.